So ukhulumile la. He has just spoken. Kuthi uma ngabe sizithoba, If we are humble ourselves, uma sifuna buso bakhe, if we seek his face siphenduke ezindleleni zethu, and repent in our ways, ehlezi ezulwini, sitting in heaven, uyawubuzwa, he's going to listen. Uyawulalela We listen imikhuleko yethu, our prayers bese phenduka, and answer us. Philisa izwe lethu. Heal our land. Kwangathi ngaba nento yodwa You and everyone. Namhlanje emini, Today, this kuloyo naloyo, you and me. Nkosi, ngiphe Give me God inhliziyo yokulalela. And listen to the Nkosi, ngiphe Give to me inhliziyo yokuthobeka. To the humble. Nkosi, ngiphe inhliziyo yokufuna wena. Heart to seek thee. Yes. Yes. Hallelujah.